Mnumzane besifikile la izolo sizama ukuzokubona. Kodwa mesifika lapha e-reception kube khona ukungazwani khona asazi nathi kanjani mesichaza ukuthi sobona wena sagcina manje sesithathwa ama-security besilahlela ngaphandle. Basixoshile. Ngicantile, ngicanta isiphaza. Ungathi asikuzwa kahle manje. Ngingizwa mangikhuluma wena. Thina kusona isiphaza saselokishini lesi. Business le. Ngicabanga ukuthi lamagobo ngamakhandeni amakhulu nizelani ngenza i-appointment. Saliphethe le business card engakunalona. Yebo, isakhona kodwa mnumzane besitsho ukuthi mhlambe mesizoyifikela thina sokubona. Nawe uzokwazi ukubona phela ukuyimisela kwethu. Uyimisela wena. Okay, so nina ngokubona wena iyona ndlela yokwenza izinto. Simo lesi si right. Ngokubona wena mawuyimisela ngokuphumelela kwezomculo. Sibenzisa le business card enganika yona. Njengama professionals. Sizwana? Yeah. Man. Hambani. Vala umnyango.